Asikubiyele ibona ngeHZN TV sikwamukela ohlelweni lethu lanamhlanje lwengqikithi la sisuke sithi sisuka kuphi lento sibuyele futhi namhlanje nesinye isihloko sethu sisoke sithi kusidinga idakabanzi kanti namhlanje sikhuluma kakhulu ngale ndaba yokwahlukana emabandleni yazi ukuthi amabandla njengamanje asehluleka ngisho ukungcwaba ndawonye ngenxa yokuthi kuzobe kushumayela omunye umfundisi ongasiyena webandla lakho ayeke kamabandla nokuhlukana nje kwebandla elilodwa ndawonye kubanga uyikhundla kubanga impahla zokugqoka kubangwa nokuthi umfundisi usesuke wathatha nanga unkosikazi ebese itshela ukuthi uzothatha kuthina kuningi ukwahlukana mfundisi asikubingelele sikwamukela ohlelweni siyabingelela sisinokuthola nethima yonke nabantu abasibukela emakhaya kuyintokozo kakhulu ukuthi sibe nawe mfundi Bishop namhlanje ngiyajabula ukuze sikwazi ukuthi si unpack lesi sihloko esibaluleke kakhulu kangaka ngalesikhathi ngisasicabanga lesi sihloko kufika enhlizweni yami kunomfundisi esike saba naye la wasixoxela ukuthi wahanjelwa unkosikazi kuthe mase kushaya isikhathi sokuthi ephinde egano ngenxa ukuthi ngeke eshumayele ebandleni engaganiwe wangabe sathatha ebandleni phakathi waya kwelinye ibandla eliseceleni wayo thatha khona mayisebuya la ebandleni bangamamukela uma umfundisi abanye baze bashiye ebandleni ngenxa yokuthi akathathanga la besilindele khona sikhuluma ngokwahlukana ebandleni likaNkulunkulu mhlamba ke siqale lapho ngisizophinde sibingelele mani ngoba iyaphuthuma lento ngiyabingelela futhi mhlambe asi unpack sivule kumuntu osibukela ukuthi mhlambe masikhuluma ngebandla sikhuluma ngani ngoba omunye umuntu mayicabanga ibandla ucabanga isonto kanti makukhunywa ngebandla likhunywa ngomzimba kaKristu uJesu now uzoqala ukuthola ukuthi leli gama lebandla eBhayibhelini liqalela khulunywa uJesu kwincwadi kaMatthew chapter 16 uJesu uhamba nabafundi bakhe isikhathi eside philisa abantu ukhipha amadimoni akulukho uhlobo loyimangalisa ngalemzanga uJesu kodwa kwafika isikhathi la sisinokuthula la uJesu aba khona nabantu ahamba nabo ngoba uJesu imandate yakhe ukuzokwakha ibandla but now leli bandla kumele si understand ukuthi akulone lo muntu ela Jesu usethi kuJesu mayiphenduka ubuza abafundi bakhe ukuthi abantu bathi mina ngingubani abanye baphendula bathi uJeremiya uEliya basho konke abantu abakuzwile usethi uJesu okay ngiyanizwa bathini nina nithi ngingubani washo ukuthi bahamba noJesu because of imangalisa bamazi uyedwa umuntu waba nesambolo kwaba uPeter wathi uPeter wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ephe konke uzokhumbula phela ukuthi uJesu uzalwe uMaria uzalwe abantu abaphuma emndenini ohluphekayo so bayayazi ibackground yakhe but akekho umuntu owayazi uJesu kwi-level yoMkulunkulu bebemazi kwi-level yokuba indodana yomuntu so yamthusa ke lento uJesu ukuthi hayibo kanti kunomuntu engihamba naye kodwa onamehlo akamoya okubona ukuthi nanoma ngizalwa uMaria kodwa indodana kaNkulunkulu bese amagama amnandi wakhulumayo uthi Peter nami ngiyakutshela ukuthi namhlanje unguPeter leli gama lithi Peter lisho ukuthi a piece of a rock ipiece yedwala na uzokhumbula ukuthi uJesu ulidwala leminyaka uthi kuJesu Peter nami ngiyakutshela ukuthi unguPeter usethi ke phekwa leli dwala khomba yena ngizolakha ibandla lami now uma ekhuluma ngebandla lakhe akakhulumi ngesonto ukhuluma ngabantu ngoba leli gama lithi church ngokwesiGreek lisho ukuthi ecclesia abantu ababiziwe abantu abakhethiwe ingakho lithi iBhayibheli uma bebabili bebathathu bevumelana nanoma ngabe yini mina uNkulunkulu ngiyoba phakathi kwabo so ngamanye amagama asidingi ukuthi sibe ba1000 ukuze sibe yibandla uma sibabili sibathathu sivumelwana siyibandla likaKristu uthi kuJesu ke ngizolakha ibandla lami I will build my church bese ke into ebalekile ukuthi uma elikhanda uJesu ulikhanda phekwesekelo somthandazo ngoba kumele sikhulumele ukuthi ibandla lakhandwe phekwani likhandwa kwi-foundation ye-prayer likhandwe kwisekelo se-fellowship i-fellowship ukuhlanganyela of which yona nto njengamanje
esilimele ebandleni laNkulunkulu asingenelani kodwa sisonda ndawonye kodwa sibiza igama la Jesu sonke but we don't kunomuntu othi mina ngiyukuthi angeni kuleli yasonto yini indaba kulimala into ekuthiwa yini ifellowship eninto uJesu akha kuyibandla ilento ekuthiwa idoctrine imfundiso iyona nto ke eyingozi kakhulu ebandleni likaNkulunkulu esidivide sangazwana ngoba imfundiso yamabandla awafani nakho ke la ifikile imali khona ke mfundisi yabona mawusuthi imfundiso yamabandla ayifani yes ila sesihlukana khona because sifuna ukukhuluma indaba yokwahlukana now uma imfundiso engasafani vele sekunzima ukuthi ngiyolalela enye imfundiso kwenye indawo now angafunda ukukhuluma ngalokho okunye ngisafuna ukukhuluma nje ngebandla nje ngqo ngizolibona kanjani ibandla kuyilona engalalela kule imfundiso zakhona because siyazi and kuyiqiniso and angifuni sikuzibe ukuthi sekukhona amabandla angemabandla angombombayi amiswe usathane ukuthi kuumbuso kaNkulunkulu now angikwazi ukuthi ngenxa yokuthi angifuni ukwahlukana ngiyithole sengimdiba umunye nabantu abathuka uNkulunkulu ngenxa yokuthi ngikhuluma indaba yefellowship ngiyayithanda lento oyibuzayo uJesu wenza na into esimple lithi iBhayibheli wathi mayibabiza abafundi bakhe wayesebapha izipho wathi wena ngumpostoli akuwona ama title izipho njengoba manje lamagama athathwa njengama title it's wrong it's a gift sokuba umpostoli isipho sokufunctiona in the apostolic ngamanye amagama uma umpostoli uyakwazi ukungena kuzo zonke lezi zipho lezi wapha abanye abaprofeti abavangeli othisha kanjalo bese lithi iBhayibheli wayibaphelani lezi zipho so that ibandla can come into the unity of the faith ukuze sifike kubunye ekholweni we must come into unity of the faith ngamanye amagama ukukholwa kwethu kumele kube kuyinto eyodwa uJesu ngicela ukuyiphinda futhi our faith ukukholwa kwethu akube kuJesu kumele kube kuyinto eyodwa okuJesu manje kwaqala sakhola kwenye into sesigejile iprinciple yebandla ngoba our unity our faith ukukholwa kwethu kumele sonke masikholwa sikholwe kwinto eyodwa ukuthi uJesu is the son of God nansi ke la ifike iphinde ishayisana khona ke mfundisi uthe mfundisi thina sinenkinga yokuthi singamabandla singenelana ngakufakazela nami ngathi even kweminye imingcwabo abanye abangeni ngenxa yokuthi kunebandla lithize elizobe lishumayela lapho so akafuni ukuyiassociate naleyo nto leyo angifuni ukubiza abandla lamuntu but khona amabandla angasakholelwa kuJesu that's right imiso zawo engasiwona uJesu now mawukhuluma iunity ubale wonke umuntu lana ke senza kanjani siphuma kanjani ke la ngiyayithanda leyo ibuzayo you see sisinokuthula inkinga enkulu ibandla laNkulunkulu enayo hayi ngoba ibandla laNkulunkulu lingafuni ukuzwana izinto esikholelwa kuzo ayifani kuzoba nzima ukuthi mina ngikholwa kuJesu bese ngizothatha umuntu ongakholelwa kuJesu ngizomletha phambi kwabantu bakaNkulunkulu because isekelo sokukholwa kumele kube uJesu uma sekuvele into bayalimala laba bantu uzokhumbula iBhayibheli lithini lithi impumputhe ihola ezinye impumputhe ngama amagama uma umholi ebheda kusho ebheke esihogweni ibandla lonke lihamba naye so into inkinga sisinokuthula abantu abadinga ukulungiswa la abantu abathenjiwe abagcotshwe uNkulunkulu ibona ngoba yonke inkinga iqala ngabo ibona abamaphambili bethi ningayi lapha akubona abantu ibona abamaphambili beshumayela imessage engahambisani noNkulunkulu betshala imbewu kubantu ukuthi bekholwe something ephambene nesu so into edinga ukulungiswa la ukuze sibe united
the body of Christ, umzimba kaNkulunkulu laba abagcotshwa kumele besebenzisane. That's number 1. Right. If we can come together and work together, a prophet hambe nompostoli, umpostoli hambe nomvangeli, sibe brothers. Senze umbuso kaNkulunkulu, singenzi isonto, singenza amabhizinisi. Because abanye bayashumayela kodwa it's all about money. Abanendaba nemphefumulo. So kunzima ukuthi ngihambe nomuntu mangikhuluma naye akabakhuluma imphefumulo yabantu, ukhuluma ngemali. Mfundisi, before siyitolo nakhula ngifuna ukuletha attention yakho kulokho kancane because ngifuna ukuthi siyibeke nje obala. AmaKristu ayafuna abona ukuthi kufanele ukuthi uma amaNazaretha ehleli wona ashumayele, wona akhulume, wona athandaze. Kodwa futhi amaKristu abona kungafanele ukuthi wona ahlale. Uma amaNazaretha eshumayela noma ethandaza noma efundisa. Angithi sikhuluma ngeunity la. Yini eyenza ukuthi amaKristu efuna iunity iqhamuke ngakubo kuphela uma kuamanye amabandla aqhamuka neunity kube ngathi akukho right noma akuhambisani nabo, but ngicela ukuthi siwuphendule masibuye itolo. Okay. Bona KZN TV seyitolo siyabuya. Asipena sikwamukela mkolani KZN TV sabukela ihlelo lenqikithi. Sikhuluma yona indaba yokwahlukana yini ehlukanisa ibandla. Before siyitolo beke ngathi umfundisi ngifuna ukuthi ke ngikhulume lento naye because ngibona ngathi amaKristu iwona kakhulu adala ukukhuluma nokuhlukana endlini kaNkulunkulu. Ngize ngenza isibonelo ngosokuthi amaKristu ayathanda ukuthi kube yiwona ashumayelayo nathandazayo nakhulumayo mayehlangene namaNazaretha. But amaKristu ayahluleka ukulalela uma amaNazaretha sekuyi10 yawo yokuthi akhulume noma ashumayele. That's right. That's true. Take mfundisi. Okay, na i-take yam kulento. Kumele si understand ukuthi njengoba siphila emhlabeni, siphila sizizwe ezihlukene. Njengoba sizizwe ezihlukene, asizukholwa kwinkolo efanayo. Ingakho uPaul wakhuluma into emangalisayo in the book of Romans. Wathi uma ngiye Roma ngenza lokho amaRoma akwenzayo. Uma singafunda sisinokuthula ukuhlonipha izinkolo zabanye abantu singaphila kahle. Kungaba nepeace, kungaba neunity. Uma singahlonipha izinkolo zabanye abantu. Mhlawumbe bengasilalela futhi. And hayi ukuthi bengasilalela because uPaul ebengena ko-Asia la kungangenwa khona. Afika ahlonipha inkolo yakhona. Kodwa athi maseqedile ukuyihlonipha bese ebavezela lokho azenakho. Yabo, manje thina sifuna ukuveza lokho esinakho, singakuhloniphi lokho abanakho. Sure. So into beginning yokuthi sibe one, we must respect religion yezinye izizwe. Ngoba uzomzuza kanjani umuntu usamcriticize? Uthi uJesu bazosindiswa kanjani bengashunyayezwanga? But asikwazi ukuba approacha ngengqondo yokuthi bayabheda. Ngoba ivangeli kulona lokujaja. Number 1, the gospel laNkulunkulu indaba ezimnandi. So when we come, we must come sibalethele indaba ezimnandi. Uzomkhumbula uJesu ehlangana nowesifazane eSamaria, lo wayidayisa ngomzini. Lithi iBhayibheli uJesu ufika kuye uthi ngicela ungiphe amanzi. Uthi lo mama uyazi ukuthi umJuda nomSamaria abadlelani. Uthi uJesu no, ukube bewazi ukuthi uba lo ophambi kwakho ubuzonginika amanzi. Yabo akamjaji. Uthi ubuzonginika amanzi. Bese mina ngikunika amanzi okuphila. So automatically lo mama usayibuza ukuthi hayibo ukhuluma ngamapha amanzi. Usethi uJesu lalela wena unamadoda awu5 kwale ominayo akuyona yakho. Usamtshela ini indaba ezimnandi. Why? Lithi iBhayibheli lo mama lo wathi mayiqeda wathi ngiyabona ukuthi wena you are the savior. Lithi iBhayibheli kusukela lapho wathi mayiphuma lo mama wahamba wamemezela
ukuthi ngimtholile ungitshele konke ongitshele konke akangijajanga akashonga ukuthi ngingonile akashonga ukuthi ngengene ezulwini njengoba eninto esibheda ngayo sitshela abantu ukuthi ngeke bengene ezulwini ngathi izulu lethu now if we approaching ibandla likaNkulunkulu we need to stop judging ibandla abaKristu kakhulukazi bayahlulelana ngathi izulu elabo kanti nathi we can learn from other religion singafunda because iBhayibheli liya emphasize kwi fellowship ukuthi sibe in fellowship in oneness uzokhumbula ukuthi makhunywa ngemvuselelo eyaqala eAmerica ayiqalwanga yindaba yaqalwa abantu ababehamba emgwaqeni bethandaza babengenasonto babengagqoke uniform babehlanganiswe umthandazo lithi iBhayibheli ngisho abantu ababedayisa ngomzimba babeyeka ukudayisa bebona inkazimulo kaNkulunkulu yehle emgwaqeni abantu babesindiswa bengashungayiziwe kuthandazwa so uma ibandla lingaba ne mindset eyokuthi we are doing all things in common sinengqondo eyodwa we can be in one mfundisi ukhuluma into ebalekile ke manje sokhuluma ukuthi kahle kahle bekufanele sinike ithuba ke sifunde sithathe futhi lokho kuhle yazi kunento engiyithandayo mina le yenziwa lapha eNazaretha leyo ukuthi ingane zamantombazana zigcina sure it's very powerful besingeke noma sithathe lokho ke kuningi sisinokuthula khona even amaNazaretha kuningi okuhle esingakufunda kwezinye inkolo khona enye inkolo lena ngisazi ukuthi yini kodwa bangamandiya like ngama Sundays bona basuke bephakela abantu sure bemandla amaphara nan ngama Sundays nje basuke bephakela abantu ngalesikhathi sibagxeka thina basuke benza okuhle emphakathini but manje ngoba sibhizi siyashaya asaboni lutho ngiyayithanda ke le oyikhulumayo ukuthi we can learn from ezinye inkolo now khona into engithusile ukuthi mangithema ngifunda iBhayibheli ngathola ukuthi iBhayibheli likhuluma ngoLazarus uLazarus owafa uLazarus he died wangakwazi ukungena ezulwini he died wangakwazi ukungena ezulwini and then I discovered as well ukuthi kunabantu abangekho righteous abangekho ngcwele abangasindisiwe kodwa bayongena ezulwini and then lento iveza ukuthini iveza ukuthi ukukholwa James chapter 2 okungenamsebenzi kufile so uma sizokholwa ngomlomo sisinokuthula kodwa imisebenzi ibingekho asikakakholwa uzokhumbula ukuthi uJesu wathi mayifika endaweni aqala ebuka isidingo sabantu eqala ebuka ukuthi okay laba balambile bese buza abafundi bakhe bazonikwani laba bantu why he was able to identify the need asikashumayeli sabuka ukuthi okay ingane asinazo impahla zokugqoka ogogo balala endlini enethayi we are the church we are identifying the need but manje ibandla ligcina ngesidingo liqala ngokuthatha imali kanti uJesu uthi what shall we give them uma sebedlile usethu uJesu ke asibashumayezeni sebesuthi lithi iBhayibheli badla bonke banela badla emphefumulweni badla enyameni lithi iBhayibheli kusukela ngalolo suku ibandla lakhula ngamandla sigejile siyibandla sigejile kakhulu sigejile sakhuluma nje ngedivision namanye abandla asikafiki kule yethu nje siyilanda wona le eyethu sindawona iyona eWest iyona eWest ngoba uhleli nomuntu awumkhulumisi niya compete khona phakathi kunama competition ukuthi ubani ocula kangcono ubani ogqoka kangcono ubani oshayela imoto enhle phakathi asakhulumi ngaphandle yingakho impi enkulu emtsukwini zokugcina uJesu ayisho wathi yoba phakathi ebandleni yingakho nomphiki iKristu ipower yakhe authority yakhe iyophuma phakathi ebandleni inside the church so thina sibheka usathane ngaphandle kanti sikhomza naye sifudumela naye ngaphakathi so uma sidinga ukulungiswa asiqale siyeke abantu abaphuza utshwala sike silungise thina iphi imisebenzi yethu njengoba sithi siyakholwa
Asasa singena mfundisi ngoba sesifikile kwi-division ebandleni lelilodwa ke manje. Asasho ke ibandla likaNkuluNkulu sesisho nje local church. Local church. Futhi mangithi local church sengikude kakhulu ngifuna nje leli impela elikamfundisi uMagwaza. Angisafuni la wasemandlazini. Ngifuna nje leli likamfundisi uMagwaza lona lodwa. Ukuthi yini le edala ukwahlukana kithina ke manje siyingane zikababa yedwa. Okay, into engiyibonile kwi local church eshayayo ukufuna ukuthandwa umfundisi. Uma ngeke ngathatha enyeke le oyiqala uma ngeke ngathatha nangumntwana ngasebenza naye. Omunye uzofisa ngathi naye engasebenza njengalomntwana. Umkhethe kanjani? Umkhethe kanjani kusebenza naye. So kuba ne competition whereby wonke umuntu ufuna ukuplease umfundisi. Ufuna ukuplease umfundisi. 2 ufuna ukuba seduze nomfundisi. That is why umuya kuma local churches sisinokuthula abantu abazondwayo, abantu abaseduze komfundisi. Bangcono ngani? Baze bashiwa izici zabo. Hawu siyamazi nje lawyer. Why? Because nabo they want to be close to the anointing. The anointing ihlupha ngento eyodwa ke because it can break you or make you. Number 2, kumele futhi be understand akuwona wonke umuntu ogcotshelwe ukuthi ahambe nomfundisi. Yeah. Khona nje ogcotshelwe ukusula izitulo nje kuphele lapho. Khona ogcotshelwe ukucula, khona ogcotshelwe whatever. But impe enkulu esiba nayo emandleni ukuthi wonke umuntu ufuna ukuthandwa umholi. Izingene ngisho emnikelweni. Kunikelwe because umuntu ufuna ukuvela ukuthi ubaba ngithanda. Asedolo. Bolani KZN TV, hle nami umfundisi namhlanje sikhuluma yona indaba yokuthi yini edala ukwahlukana ebandleni. Siyabuya. Asifuna sikwamukela Bolani KZN TV usabukela ihlelo lenqikithi sihleli nami mfundisi namhlanje Magwaza uyena esikhuluma naye sikhuluma yona indaba yokwahlukana ebandleni sesiqedile nje ukukhuluma ngamabandla amanye aseceleni sesikhuluma ngaleli bandla wena usonta kulona ukuthi yini eyenza ukuthi ningazwani umzalo ubaba yedwa sure yini eyenza ukuthi ningazwani nisubmitha ngaphansi kwegcobolo kodwa yazi mfundisi sengiyabuka nje ukuthi while ngisayimention lento ukuthi mhlambe nokuthi angithi uyayibona ukuthi ekhaya nje ningodade wenu kuke kube khona uxabana mhlambe into efanele singayinaka ngazi uxabana kuyohlezi kukhona yeah but if singafunda kwi-system kaNkuluNkulu because abazalwane abafuna ukufunda kwi-system ekhanda uNkulunkulu right uzodiscover ukuthi in the Old Testament ibandla lingakabi bikho bekunento ekuthiwa umphongolo wezivumelwano right the Ark of the Covenant yes ebi representa ubukhona baNkulunkulu so uIsrael wawuba blessed because wawuhlezi unalo mphongolo wezivumelwano yes ngeke ngichaze ukuthi wawunani but wawunezinto eziwu7 lo mphongolo wezivumelwano of which lezo zinto eziwu7 zani kuibandla amalizalo right okay now uthi uNkulunkulu ke mayikhanda lo mphongolo wezivumelwano lo niyonqoba ngawo nanoma yini mani nawo as long as mani nawo yonke impi niyoyinqoba ngomphongolo wezivumelwano so now umphongolo wezivumelwano kwakuyi covenant uNkulunkulu ayinaye nabantu but sisinokuthula wawungakwazi ukuphathwa unombani number 1 uzothola ukuthi kwakuba nama worshippers bese kuba khona lento ekuthiwa abalevi abapriest yes okwakuyibona ababegcotshiwe ukuthi besondele kumphongolo ibandla abantu babemakude nomphongolo meaning umuntu ogcotshiwe babemakude bese abadumisi kube yibona abadumisayo ukuasharisha ipresence kaNkuluNkulu bese abalevi abapriest kube yibona ababamba umphongolo behambe nawo mabeya kwenye indawo lithi iBhayibheli uma behamba ngeorder kaNkuluNkulu babenqoba but uzokhumbula ukuthi uma uIsrael usuphuma endleleni amaFilisti awuthatha umphongolo kaNkuluNkulu uDavide wabuya wayewulanda uma sebuya lithi iBhayibheli basaba ukuthi uzophathwa ubani lithi iBhayibheli kunendoda ekwakuthiwa uza yabona umphongolo uwa yalula isandla ethi yawubamba uNkulunkulu wayibulala same time
why uNkulunkulu wabulala uZa ingoba wasondela endaweni engamele asondele kuyo. Baningi abantu abasondele kubafundisi bafa sebefika eduze kwabo. Ngoba uthe mayifika kumfundisi wabona ukuthi lo akanasimilo, wabona i-lifestyle yakhe ebhedayo. Ngoba uma usondela kumuntu ogcotshiwe, okwazi ukuthi uzoba exposed kokuhle uphinde ube exposed kokubi. Yeah. So kuyingozi ukusondela kumuntu ogcotshiwe uma ungagcotshelwanga uhamba naye. Bakhona abantu abagcotshiwe ukuthi bengahamba nabantu abagcotshiwe. Uzokhumbula uMose, uNkulunkulu wathi uMose ungashada eGibhithe. Go and marry from another nation. uMose wahamba oshada eGibhithe, an Ethiopian woman. Wathi uNkulunkulu don't marry from Ethiopia. Wahamba uMose washada the very same woman ekuthiwa angayishadi. Usisi kaMose nobhuti wakhe bahamba baya uNkulunkulu bathi inkosi uMose akakulalelanga. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenza njani? Wadala ukuthi uMiriam noAaron babe nochoko. Why? Because balwe nomuntu ogcotshiwe. So kuyingozi ukusondela kumuntu ogcotshiwe and uma usondelile naye bese uzama ukulwa naye. Ngoba umuntu okumele adile nomuntu ogcotshiwe ilo ombizile. Yes. Simple. Sikhuluma ngabantu abasondele kubafundisi ba ratio. Yes. Bakhona. Sikhuluma ngabantu abasondele kubafundisi bathathwele imali zabo. Yes. Sikhuluma ngemndeni ehlukene, divided. Ngoba umfundisi. Yeah. Why? Kunabanye abantu baze bekhethe umfundisi over ifamily umndeni yakhe. wakhe. Yes. So it's a problem yokuthi uma sikholwa asingakholwa umfundisi. Asingakholwa umfundisi. Njengoba sekushunyayela ukuthi manje kumele manje ukholwe umfundisi. No. Asikholwa umfundisi ngoba akalona isango lokungena ezulwini. Siyamhlonipha, siyamhonorisha but asimworship. Yeah. Asimkhonzi. Ngamanye amagama uma umfundisi esebheda kumele kube nesigungu esithile esikwazi ukumhlalisa phansi abe accountable. Ukuthi u1 and 2 and 3 awenzi kahle. Why are you doing it? Because uma silida abantu kumele sikhumbule ukuthi these people are human. Banemizwa, bayazwela futhi bayakhala. Umfundisi uthi nabefundisi bayalihlukanisa ibandla baliholayo Kakhulu. Balidivide akubona ngaphakathi. Kodwa nale ikhundla ke ongazi ukuthi zayibekelwani ke mfundisi. Yabona ke leyo yona eWest. 70% of ama churches ahlukaniswa yikhundla. Uthola ukuthi omunye umuntu akafuni ukuba committed esontweni. Ulinde ukuthi kuhamba umuntu othile osesikhundleni bese yangena. Lento yeyikhundla sesinokuthula idale ukuthi kungene ngisho umuthi ebandleni in the church. Kuthakathwane. Kukhishelwana ibhamu. We've seen it. Kuphuma ibhamu esontweni. Kubanga ikhundla. Yeah. So now kuphi ukukholwa lapho? Uma sengikwazi ukukhomba umuntu ngesibhamu. Akukho. Angazi ukuthi mhlambe noma sizoyikhuluma ekugcineni ukuthi sizolihlanganisa kanjani ibandla ngoba sengiyabona ezinkulumeni zakho into ositshela yona ukuthi sisuke salithatha ibandla salenze likamfundisi kanti akuselona likamfundisi. Yes. Kanti umfundisi naye uyakwazi ukulihlukanisa ibandla njengoba sikhala ngokuthi yini edala division emabandleni. That's right. Inzima mbona KZN TV uma sizoyibheka kanjena inzima because abanye abantu amabandla adaleke ngenxa ye division. Vele adala most yawo aba created seqatshwenwe. Uthola ukuthi sekuphuma sekuzalwa ibandla libhitha. Kwangisho intshumayelo zakhona zikhuluma ngaleli yabandla. So uyabona ukuthi upoison already ukhula vele usuwenza. Spread vele. Because laba bantu abaphumela baphuma beno poison omubi. Bayohlukana naphambili. Naphambili futhi bayohlukana ngoba ngeke ime vele lonto. It will not last. It's a matter of time. Yeah. But angazi ukuthi sizoyisolve kanjani le division ebandleni because ihamba kakhulu mawuthinta impahla iyathinteka. Thinta ama uniform ebandla iyathinteka le ndaba ye division ukuthi uthinta imoto ebandleni iyathinteka. Uthinta umnikelo iyathinteka. So ayikho kahle kahle into othi mawuyithinta la ngaphakathi ebandleni ingayidala i division. Okay, sisinokuthula ku simple.
uma sifuna overcome i-division zimbili izinto ama-pillars ekumele ibandla liwabambe liwa-embrace lingawayeki. Number 1, i-principle yokukholwa, faith. Okay. Because uma ke kwalahleka ukukholwa lithi iBhayibheli ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukuthi umuntu amthokozise uNkulunkulu. So i-faith iyona nto ebalekile ekumele ibandla laNkulunkulu libuyiselwe likhandwe kuyi-faith. Lingakhandwa kumfundisi. Cela ukuyiphinda. Kumele sibakhanda abantu, sibakhanda ukuthi bebe nokukholwa, bebe ne-faith. Uzokhumbula ukuthi iBhayibheli lithi faith is a substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Ngama amagama ukukholwa ukuboni kodwa uyakwazi ukubamba ngama result. Ukholwa into engekho ngathi ikhona. If the church can build faith, number 2, bese sibuyela back emthandazweni. Ngoba into ezosihlanganisa sibe united umthandazo. Lona ke impela singawufuni impela ke. Lona ke futhi singawufuni impela. Iwona ke oyokwenza ukuthi ibandla laNkulunkulu libe united. Asidolo. Bolani KZN TV sikhuluma yona indaba ye division ebandleni likaNkulunkulu. Wena ngokubuka kwakho mawuhleli lapha ekhaya, yini edala ukwahlukana ebandleni likaNkulunkulu? Sayitolo sabuya. Asiphinde sikwamukele Bolani KZN TV sabukela uhlelo lenqekethe. Sikhuluma naye umfundisi namhlanje uMagwaza, sikhuluma yona indaba yebandla. Yini ehlukanisa ibandla? Bayangitshela kabanye ukuthi no mama umfundisi bahlukanisa ibandla. Kakhulu. Bahlukanisa ibandla in a mighty way. Ngeke ngabona into ehlukanisa ibandla kakhulu is when uzobeka abantu benze bebe bakhulu kunabanye. Kanti iqiniso lithi njengoba uNkulunkulu adala lezi iphiwe ezo5 abaphostoli abaprofeti. Kulezi iphiwe akekho omkhulu kunomunye. But into ehlukile umusa obekwe kuba ufana. Ngame amagama imisebenzi abayenzayo is not the same. Njengoba mina ngumprofeti ngisho ngithanda ngifisa angikwazi ukuba umvangeli. Ngobani anginikwanga lo musa okufangela. So mina kumele ngihloniphe umusa womvangeli. Kumele ngihloniphe umusa womfundisi. Ngoba uyena onaka abazalwane, uyena onaka ibandla, uyena wazi wonke umuntu ngamagama nemindeni yakho umfundisi. Wena wazi la kushonwe khona. So it's important for the church ukuthi ama operation eyiphiwo sihloniphane iziphiweni zethu masifuna ukuthi sibe one, sibe united. Because uma wonke umuntu azi ukuthi mina ngigudi la, ngihlala la, there won't be any division. Akekho ozolwa nomunye. Ngoba uyazazi ukuthi akangeni lapho. But mina ngigudi la. That's it. Kuyinkinga ke lokho because sikhuluma kwi-leadership. Leyo division uyibuka kwi-leadership. How much more kubantu enisuke nibahola? Makuwukuthi even i-leadership ayika understand ukuthi fanele lihloniphane kanjani khona lapho phezulu. Okay, kusimple. Ukuze ama leaders akho abe built kwi-unity, wonke umuntu needs to understand umbono. Because a church without a vision, ibandla elingena foundation. Ngamagama umuntu ongenayo kumele kwazi ukubona umbono wala ekhaya ukuthi njengoba sakha, what are we achieving? We have a vision, we have a mission. So into ebuyidale ukuthi abantu belwe is when bengekho connected to the vision of the house. And once waqala wangakholelwa kwi-vision okuyo, definitely uzolwa nayo in the future. Because why? Awubelieveli kuyona. That is why abanye sesinokuthula bathi noma bekhona ebandleni bekutshela ukuthi kungangcono masingenza lokho okwenziwa lapha. Why? Because akakholelwa kule vision le ayithole la ekhaya. Ubelievela ukuthi leya vision ingcono. And umuntu uthi uyabuka sesinokuthula ibandla phuma kulo. But why efuna ukwenza into yebandla phuma kulo makuthi imhlulile ukuyenza lapha? Because why? We are not built understand ukuthi masakho umzimba kaKristu wakhiwa ivision. Yingakho uNkulunkulu akamgcoba umuntu engenayo ivision. Ivision ihamba nepurpose. I-purpose ihamba ne-direction. I-direction ihamba nalento ekuthiwa yini izeal yokusebenzela uNkulunkulu.
if we can understand the vision, ingakho lithi iBhayibheli la kungekho khona umbono abantu bayabhubha. Nansi ke enye mfundisi ke but lena eyokugcina ngifuna sivale ngayo. Okay. Ngiyafisa ukuthi ufundise ngayo umfundisi ungagxiki. Yes. Angazi ngizoyibeka kanjani. All right. Kunamabandla la sengiphumile ebandleni sengiya nje emabandleni. Body of Christ. Kunamabandla athi owesifazana akathula kangakhuluma. Umyeni wakhe uyena ozomlandisa kahle ekhaya maye nembuzo ebandleni. Okuwukuthi shutha kangashumayile ebandleni kaNkulunkulu, that sekuyi interpretation yami ke manje. Akushumayela amadoda kuphela. All right. Vele obviously umuntu okhulele kulelo bandla lelo mangathiwa ngiyasukuma ngiyashumayela vele ngeke ezezwe lutho engikushoyo. All right. Khona amabandla athi umuntu wesifazana akathwala ekhanda. Yeah. Kukhona amabandla athi umuntu wesifazana angaligqoka ibhluwe. I think futhi ku scripture kukhona noma mhlambe ngi-interpreta ngendlela engekho right, but I think ngeke ngakubonga owesilisa akalobise owesilisa wesifazane alobe kowesifazane. Yes, I think ukuthi lisho kanjalo impela. So njengoba sakha amabandla kaNkulunkulu, uyabona ukuthi imfundiso esiyithathayo ngokweBhayibheli ayisafani. Yes, that's true. Ngisakhuluma nje ngezeBhayibheli because sekukhona amabandla abaprofeti sekuwena ke mfundisi. Yeah. Lawa athi siyakubona lokho okushiwo yizwe but uNkulunkulu uthe this is fine. Lokho it's fine, but la sizokwenza kanje because this is what the Lord said. Okay. Awazi futhi kumphikisa mayethi ngikhulume noNkulunkulu wathi asenze kanje. Sure. Hence sibona amabandla aphuzisa abantu opetrol inyoka because you can't question because aba prophets bathi le nto bayilande kuNkulunkulu asivale ngayo. Okay, ngiyabonga. Ngicela mhlambe uqala ngiphendule lo mbuzo oqala okhulumile. Ukhulume about ukuthi amabandla are divided, right? Yeah. Okay. Now umuza kumzimba kaKristu, the body of Christ. Ukuze kuhlukana amabandla ngalolu hlobo lolu and uzubona ukuthi kuba noqhekeko in this way is simply because abantu okuyibona abaphathisiwe ibona abasuke kwi-message kumlayezo kaNkulunkulu. Now ukhuluma ngebandla elokuqala elaseKorinte la uPaul wayibhale khona incwadi ebhalela ibandla laseKorinte. Wayiboshiwe uPaul at that time. Ubhala iletter uthumela indodana yakhe. Why? Because kune confusion yayikhona in the church eKorinte. Kwangakhulunywa nebandla likaKristu. Okay. Uma uPaul ebhala lencwadi ukuthi owesifazane akabuze indoda yakhe. But kwakukhulunywa because kuleli yabandla laseKorinte kwakuyibandla kusanda kusindiswa abantu abangama prostitute. And lama prostitute ayegunde emakhanda. And kwase kuba ne disorder phakathi eKorinte ebandleni. And babhala incwadi babuza uPaul ukuthi izokwenziwa njani lento ukuthi naba abantu abasanda kusindiswa babuza kumadoda ashadile. Kusho uPaul. Uthi uPaul leTimothy hambisa na incwadi ukuthi oshadile akabuze kumyeni wakhe. Why? Ukuze kube neorder back in the church. Kwangayona into yayisho uNkulunkulu. But yayisho uPaul. Ngiyaphinda futhi. Kwangayona into yayiphuma kuJesu. Yayisho uNkulunkulu. Number 2, uNkulunkulu uma egcoba umuntu, ugcoba the spirit, not gender. Ugcoba umoya. Okay. Not gender. Ngamagama uNkulunkulu can use anything. Ingakho uNkulunkulu wathi mayibheka abaprofeti engabatholi wabona imbongolo. Wangena kwimbongolo. Imbongolo yahambisa imessage ngoba abantu basebengekho. So uma sikhuluma ngoNkulunkulu akavinjwa lutho even a gender. God can use a woman. God can use a man. uNkulunkulu akahlali kwindoda kuphela, uhlala kumuntu. Uhlala kumuntu anyone. That is why uma sikhuluma ngabantu abangabesifazana uzobona ukuthi in the Old Testament bekunabantu abagcotshiwe oDeborah. Yes. Bekunabaprofeti in the Old Testament were women and bebenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa be under submission. Bengaphansi kwesandla. Ngoba it's not wrong ukuthi abantu besifazane benze umsebenzi kaNkulunkulu. Right. But they must do it bebe ngaphansi kwesandla esithile. Meaning
isandla sikaNkulunkulu noma sikamfundisi. Bebe ngaphansi kwesandla se-submission sokuyithoba ngaphansi komuntu othile. Shuthi owesifazane fanele submit ngaphansi kamprofeti othize. It can be a pastor, it doesn't have to be a prophet. Kungaba noma ubani, but umuntu ozokwazi ukukhulisa into ekubona. Simple. But uma siziwa kumuntu wesifazane, anyone uNkulunkulu ubiza noma ubani. Yingakho ngisho uNkulunkulu egcoba uma uJesu evuka ethuneni, abantu abokuqala uJesu ayakubo waya kubantu besifazane, waya koMaria. Singayivala nemfundisi ngokuthi into edivide ibandla kakhulu interpretation. That's the best. Usuvele wayiqeda nje. What is the most common problem is the way we interpret the word of God. Because omunye ulinterpreta ngendlela yakhe engenayo knowledge bese ezofundisa ibandla. Sesizohamba ngebelief yomuntu ona interpretation wrong, and I doctrine ihlupha lana ke. UIsrael is the reason why abantu baIsrael bathatha iminyaka eminingi ukuthi bephume eGibhithe. It was because of the doctrine kaFaro. Yayimzima ukuthi bedelete into abafundiswe yona ukuthi ngeke niphile ngaphandle kwami. Babe fitwe lokho ukuthi you cannot survive without me. Yingakho bathi noma bephuma kodwa ingqondo zabo silokhu semumva. Ukuthi kambe sophila kanjani? Ukuthi sophila ngoba sitsheliwe ukuthi ngeke nibe lutho ngaphandle kwami. So manje kunzima ke ukukhipha imfundiso ebhedayo. Kunzima ukukhipha i-teaching ebhedayo. Ufake entsha. It's difficult. Kuthatha umusa kaNkulunkulu ungenelele kulo muntu bese bona iqiniso bese yaphenduka. Bona KZN TV seyitolo masibuya sobe singena isigabeni sokugcina sohlelo lwethu. Asifuna sikwamukela umbukelani KZN TV sabukela uhlelo lengqikithi njengamanje fanele sidedele umprofeti ukuthi akukhululeka ebandleni nathi sikwazi ukuthi siqhubeke nezinhlelo ze1 KZN TV but ake siyivale ngendlela efanele umprofeti. Amen. Nawo amazamo okugcina. uJohn chapter 17 verse number 8. uJesu uma sezohamba ezobethelo ukhuluma amagama abuhlungu kubafundi bakhe. Uthi baba ngiyabashiya kodwa angibashiyi emhlabeni. Uthi ngibashiya kuwe bagcine kuwe njengoba nami ngikuwe. Keep them as one as I am one with you. Ngame magama uthi uNkulunkulu ufuna ukuthi sibe united sibe munye ngokolimo olodwa sibe united ngokukholwa ngoba masike saba united sikuNkulunkulu ayikho into esihlukanisa. Siyabonga. Mfundisi nitholakala kuphi? Siyatholakala eMandlanzini Richards Bay. Every Sunday at 12 o'clock. Ilona kuphela ibandla enisani nalo nje. Okwamanje ilona kuphela yisi. Okay. Siphi inombolo zocinga umfundisi noma mhlawumbe singaxhumana kanjani nani Facebook, Twitter, ama accounts? Siyatholakala ku Facebook in New Life Global, na ku TikTok in New Life Global. Inamba yocingo 067 031 3802. Cela siphendule mfundisi. Esibili ithi 064 812 5535. Asibonga mfundisi ngesikhathi sakho. Thank you so much. Sibonga nangemfundiso ezinhle kakhulukazi njengoba sikhuluma ngendaba yokuhlukana kwebandla okuyinto esingayifisi kodwa siyayibona ukuthi yenzeka. Amen. Thank you. Siyabonga kakhulu. Asibonga mbolani KZN TV sibonga kakhulu eCrown KZN TV yenze inhlelo zethu zibe impumelelo sithemba ukuthi nijabulela uhlelo lesi la namhlanje mina nawe ke sibonana ngokuzayo siyathanda.
ubone inkinga obhekene nazo ukuthi ukube wathola umuntu onomusa wento ethile ngaba awungenanga kulokudinga. Kunabantu nje abanomusa womshado, banomusa baphiwe umusa emshadweni. Kunabantu abanomusa we-healing mathiwa uletha umuntu ogulayo mathiwa unahloboleni lwesifo make wabeka isandla lo muntu yaphila. Now allow me to tell you something because akekho umuntu ohlelayo ongenamusa wento ethile. Kuyenzeka-ke ukuthi uphile kodwa ungawazi umusa onikwe wona. Like indoda kaNkulunkulu, when I met him, weze enkonzweni umuntu ofuna umsebenzi, wathi uNkulunkulu tell him he is a pastor. Why? Ebephile engakazi ukuthi kunomusa wokuba umfundisi kuye. Kunomuntu right now othi uma ivuka ekuseni athi ngiyahlupheka, anginamali. It's only because of what reason asho njalo. Identify if grace ebekwe phezu kwempilo yakhe. Njalo abantu abaphila bengawu-understand umusa kubo, wabafunda njalo njalo. I am here to tell you today, everyone sitting under my voice, kunento awumusa bekuNkulunkulu wenu. Kunento enelizithathwe, ngisho bangathola kufaka emgodini, let them to grace. Somebody shout grace. Let uNkulunkulu amupha yona umusa, ngeke ithathwe umuntu. Kunabantu abanomusa when it comes to anything, your business, they have grace for it. Somebody shout grace. Somebody shout grace. Do you know your grace? Uzuthini uyawazi umusa wakhe. Uyini? Uthi yini umusa wakhe? Yabona awuyehlisa ukuthi ikhulumele phansi le. Yabona awungisikonela mama ngoba ngizongishaya. Yabona Lupo Campo was a lesbian organization shall every voice is part of special plan respect. So call everyone to Yamon Mutazan Bugan teaching on the inside. Yambo Yamon was his look. And he's shooting wells. And he's shooting down. I can't pass Woody no when someone needs help. I was Woody no. Ngisho ngathiwa akanapho angamana khipha okugcina kwakhe ukuze lo muntu obecela athole ini. Abanye abantu ngobuphukuphuku babo bese becabanga ukuthi bayamyuza isithutha baby uzongisiza ngisho athiwa kunjani enga-understand ukuthi uma mpromisha ngakhipha konke asale nozilozi bebeke unomusa aphiwe wona ukuthi she can never let. So now if unga-understand igrace ebekwe umuntu uzohlupheka ukudlula every day kanti uyena ophethe impendulo yakho. Ungaphili nomuntu kanti awaka-understand ukuthi uphathisweni. Thank you. Somebody shout praise. Walk umuntu nomusa wentethini. Khona nje Nkosi yami abaphiwa umusa ukuthi la bafika khona bayaxova. Uyazi konje makufike yena uyazi senzoba nomsindo. Ufike ekhaya wena wabulala ugogo unomusa wokuxova. Umbazi nabantu abanomusa wokuxova. Awusona. Una kodwa kodwa. uJesu wayebazi bonke abafundi bakhe ukuthi lo umusa wakhe ingakho wayakuJudas wathi wena unomusa okungibulala kodwa nanoma ufuna ukungibulala lapha hathani ikhwama hathi ikhwama zami lalela ngiyawazi umusa wakho ufuna ukungibulala kodwa ungeke ngizokugcina. Sometimes ngihambe nabantu ngibona umusa wabo ukuthi mubi towards me kodwa ngalahla ngiyabagcina. Yazi ubona ngisho
umusa umuntu omthakathi kuze kwakho. Athina uJesu ukwazi imikhulusa wakwa ngisho Philip. Wathi yabona Philip. Ngiyabona ukuthi yonke into engiyenzayo uyangabaza. Wathi nanoma ungabaza I will not leave you. Ngizohamba nawe kunjalo. Learn to understand. Learn to understand. Ukuthi lo muntu ohleli kwakho noduze kwakho manje. Do you know ukuthi manje wahleli kumuntu ongaqasha emsebenzini? Awubuke mhlawumbe uzoqasha nje. Awubuke ukuthi mhlawumbe ubosi yami nje wena. Ukusisa. Awubuke lo muntu lo. Awungizela. Yazi ukuthi uthola ukuthi lo muntu ohleli eduze kwakhe ngemaqasha. Uthema ufika enkonzweni. Wafika wangamhlawula wangamningelele. Because we fail to identify what grace has been given to a person. Namhlanje ngizokhulela into eyodwa. Angiziyo ngizokhulela into eningi. Ngizokhulela ukuthi umusa uNkulunkulu aliphe wona awuvele manje. Lento uNkulunkulu akupha yona mntanami. Mawukuthi ufunda ukuphumusa ukuthi uphumelele ezifundweni zakho. Mawukuthi wakuphumusa ukuthi ushumayele, hamba ushumayele ngamandla. uNkulunkulu makuphumusa kwebhizinisi, ibhizinisi lakho liphumelele ngamandla. Lithi iBhayibheli uma ufunda la ku2 Corinthians, lithi ngokuba niyawazi umusa weNkosi yethu bani. So ngisho noJesu lo esimshumayelayo wayengani bazalwane. Now, awukwazi ukukhonza uJesu onomusa. Bese wena ungabi nawo umusa. Abekho abantu abanenhliziyo ezimbi njengabazalwane. Kodwa bakhonza umuntu onomusa. Abekho abantu abangagcoleli njengabazalwane. Kodwa bakhonza inkosi enjani? Abekho abantu abavalelana iminyango njengabazalwane. Kodwa bebe bekhonza inkosi enjani? Shone ephumusa kwena. We are living a life where we have forgotten that we are led by a man that has grace. It's better for you know. Let me read this and I pray. The grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, he was made poor for us, that through his poverty we might become rich. That through his poverty we might become what? Rich. That through his poverty we might become what? Rich. This is a grace open to Jesus. Awukwazi ukukhonza uJesu uphinde uhlupheke. Yebazalwane ngimelele nokuhlupheka kulona yabo. Ungizwe kahle angifuni ukuthi ukuhlupheka bese. Namhlanje any demon of poverty ngimelele nawe igama la Jesu. Akekho umuntu okhonza uJesu ngokwethembeka ahlupheke. Into engakwenza uhlupheke ingoba wa understand the grace ekulo muntu okukhonzayo. You can't worship God ophethe isiliva negolide ukhuleke uhlupheke. Awukwazi ukhonza uNkulunkulu onamandla okuphilisa izifo zakho kodwa uqhubeke ugule. Kusho ukuthi kunomusa ongawa understand ukuthi uphathiswe. The moment waqala understand umusa obekwe uJesu ukuthi number 1 uJesu ithuna waninqoba. Ayikho into eyithuna engaphindi melana nathi. Ngoba lenkosi esikhonzayo inomusa wonqoba ithuna. Understand the grace of the Lord. uJesu wathi mayibuya ethuneni bamgubela wayengasahambi la. Bambone sehamba phekwa amanzi kanje.